Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwi levangeli lombuso wezulu leli olilalele njengamanje. Izwi levangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwi lenkosi Jesu Kristu leli olalele njengamanje. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezambulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza emngcweleni naseqinisweni egameni lika Jesu Kristu ukuba uxhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala ku YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, ukube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupress i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasengcweleni. Ungakhohlwa nokusharesha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke indawo enhlanganyela kuzo, nefakazelana enhlanganyelweni yenu ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa nasuke ishunyayelwa ngokwemfihlakalo yeBhayibheli, imibhalo engcwele. So ku YouTube sharesha ilink nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sikhuleke sibonge ubaba esezulwini osigcinile kwaze kwaba manje, nokuba izwi lakhe liyimbewu asihlwanyele yena umoya ingcwele, lihlabe lahluke nganuyise, lahlulele umphefumulo nenyama namalunga onke omzimba egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Sisathula bona ubufakazi egameni lika Jesu Kristu, njengokuba umoya ingcwele ayikhulumile nabapostoli bakhe abangcwele, njengokuba umoya ingcwele ayikhulumile ngabaprofeti bakhe abangcwele izindaba ezinhle zomsindisi wethu uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Nathi sisabambelele kuso leso sifundiso ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso, linye ibandla egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulesikhathi samanje abantu bajabulile, balindile, abasindisiwe baze bathi lihlatshiwe lami iphasika. Abangenakho ukuqonda ukuba kumele sisindiswe, siyokusindiswa ngokuphenduka njengokubesha umoya ongcwele encwadini kaIsaya. Abangenakho ukuqonda babhizi bamboza izithixo kuyindawo ngeendawo, bengenakho ukuqonda, badlala ikesha abanye bazo, bafunda amazwi ayisikhombisa angafundiswanga ngabapostoli. Umoya ongcwele angabaholanga kulawo mazwi.
imfundiso kaSathane eyaqhamuka eRome izodukisa abantu ekugcweleni. Imfundiso ezidukisayo zikaSathane abayifundisayo abathi bejabula bengenakho ukuqonda, bephambukile ngewayini, bephambukile ngokungaqondi, bekhonza izithixo. Siyokusindiswa ngokuphenduka. Lezi zithixo niguqamelayo nikhothamele labo uNkulunkulu bezizwe nabanye lezi phandla namanzi lifafaza ngawo, nithi ngephasikeni kepha ningaguquki nenza izinto eziyisinengiso kuNkulunkulu. Ngoba nabo abaka-Israyeli, amaJuda, bamkhonza uNkulunkulu ngokungaqondi, kepha uNkulunkulu wanengwa yilezi zinto ababezenza. Nani nibhizi nifunda amazwi ayisikhombisa, kepha uMoya oNgcwele akaze afundise ukuba akuholwa abantu ngale ndlela enihola ngayo abantu. Siyokusindiswa ngokuphenduka. Uphenduka kuphela uMoya oNgcwele asibizela kuko. Uphenduka kuphela iNkosi uJesu esibizela kuko. Siyokusindiswa ngokuphenduka. Lezi ngane wani nisayiqoqa, nimboza izithixo, nifunde amazwi, nihambe, nithi unqandeziwe, niphathe iphambano, udlala ikeshi. Akuyona indlela yokuphila leyo. Akuyona indlela yokukhanya leyo. Siyokusindiswa ngokuphenduka. Sithethelele ezonweni zethu. Siyokusindiswa ngokuphenduka, sibhabhadiswe egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Lezi ikeshi enidlalayo, lamazwi ayisikhombisa eniwafundayo, nikhohlisane ningane ngawo, ningaphendukile. Nenza imikhosi engapheli. Niqasha amabhasi nezimoto, nithi niyohlanganyela egameni likaJesu. Kepha ukuphenduka niphendukile enhliziyweni zenu. Anihambi ngomngcwele. Incwadi kaIsaya isahluko 30 verse 15. Ngokuba yasho njalo inkosi uJehova ongcwele kaIsrayeli yathi, niyakusindiswa ngokuphenduka nangokuphumula, amandla enu abe ngukuthula, nangokwethemba kepha nithandanga. Alikuthanda ukusindiswa, anifuni ukuphenduka. uSathane umkhohlisile, uSathane umdukisile. Abanye baze bathi noma kanye esikhathini sonyaka, ngesikhathi sePhasika uye kanye. Kuphi lokho ezwini likaNkulunkulu ukuthi awoba oya kanye nje, oya noma kanye esikhathini sonyaka ngePhasika? Angithi uSathane umdukisile, nisaqhuba khona. Bathi uMoya oNgcwele uyasibiza. Uyasibiza uMoya oNgcwele. Iyasibiza inkosi uJesu. Ithi noma izono zethu zibomvu, noma izono zethu zibomvu, kepha yena uyasibiza. Uyasibiza. Incwadi uIsaya isahluko sokuqala verse 18. Uthi uJesu, wozani sithethe indaba, usho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu, ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Noma zibomvu njengobubende, ziyakuba njengoboya bezimvu. Uma nivuma nilalela, niyakudla okuhle kwezwe. Kepha uma nala nihlubuka, niyakudliwa inkemba. Ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Umlomo kaJehova ukhulumile.
abapristi ababekile abangaphansi kwendlu Aroni. Imnikelo abantu ababeyiletha kuyena yaba isinengiso uNkulunkulu. Uthi uMongcwele kwincwadi kaIsaya isahluko sokuqala verse 12 uthi lapho nifika ukubona ubuso bami kubani obize lokhu esandleni senu ukuba ninyathele amagceke ami na? Ningabe nisaletha iminikelo eyize yempepho. Imkhuleko yethu ifana nempepho uNkulunkulu. Abanye basashisa impepho begijima ama-altari bezenzela ama-altari. Athi Jesu uNkulunkulu wethu ngumoya. Laba abakhuleka kuye bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Incwadi kaJohane isahluko sesine verse 21. Ngoba uNkulunkulu ufuna abakhuleka kuyena kanjalo. Abakhuleka ngomoya nangeqiniso. Ningabe nisaletha iminikelo eyize yempuphu. Uthi impepho iyisinengiso kimi. uNkulunkulu osemazulwini, uJehova odala izulu nomhlaba. Lezi impepho enibhizi nishunqisa nerawunda indawo nithi nikhonzela kuzona. Uthi iyisinengiso kuyena. Ezokwethwasa kwenyanga namasabatha nokubiza imihlangano angikuvumi ububi kanye nemikhosi. Nifake impahla niyigqishe, nifake ikhwameni niphathe ikhwama, nithi niyodumisa uJesu oyinkosi nomsindisi. Aniphenduki, akusindiswa ngisho umuntu oyedwa kule nhlangano isuke likuyona. Ubufebe namanga nenkohliso nokukholwa inkohliso yamanga. Inkohliso namanga akukuphenduka. Mama naye ndodana nangu mama. Isincwadi kaMateyu isahluko 12. uJesu mabeza kuyena wembuka ethi nangu nyoko. Uthi ubaba nomama. Uthi umfowethu nomama. Yilawo benza intando kaBaba osezulwini. Owenza intando kaBaba osezulwini. Wena ke loyo ongumfowethu nodadewethu. Ungasho nje ukuthi umzalwane. Kodwa awuyena umfowethu nodadewethu uma ungakholwa imibhalo engcwele. Njengoba umoya engcwele esibolile. Ngoba konke obalotshwa ngaphambili kwalotshelwa thina. Ukuze ngemduduze imibhalo sibe nethemba. Wena-ke ungakholwa imibhalo, ukholwa inganekwane zamfundisi wakho, awuyena umfowethu. Awuyena futhi udadewethu. Awuyena umfowethu, awuyena udadewethu. Ngokuba ukholwa izwi likaNkulunkulu wethu osemazulwini. Wena ukholwa izwi engenakuguqula umuntu ngokuhlakanipha kwakhe. Wena umfowethu ungudadewethu. Wena ukholwa izwi njengokusilobela ubufakazi babaprofethi abangcwele nabapostoli bakaKristu abangcwele belobela amabandla wonke abangcwele. Wena umfowethu ungudadewethu. Kepha wena ungakholwa imibhalo uhamba ukuqonda kwakho, awuyena umfowethu, awuyena udadewethu. So anginakho ukubiza wena ngomfowethu nangodadewethu ngenxa yokuthi uyakholwa uJesu Kristu nje. Awukholwa imibhalo njengokusilobela kwabaprofethi abangcwele nabapostoli. Sinokufakazi na
So wena oyibona ukuthi hayi umzalwane kepha ungakholwa imibhalo ngokupheleleyo awuyena umfowethu awuyena udadewethu ngokukhohlisiwe ukhohlisiwe yilaba ababanjwe umuhuhe ukhohlisiwe yilaba abadakiwe babanjwe uphuzo oludakwayo athi umoya ongcwele kwincwadi kaIsaya isahluko 28 verse 7 nalabo baduka ngewayini ngophuzo olunamandla bayategezela abapriest nabaprofeti bayaduka ngophuzo olunamandla bayategezela ngophuzo olunamandla bayaduka ekuboneni bakhubeka ekwahluleleni kunokuba bamkela umoya ongcwele yena ohola izwe owahlulela izwe ngokulunga abafuni bayaduka bengafuni ukuthi baze balalele bayaduka bengafuni ukuthi bahambe ngesifundiso esiphilileyo yebo siyayibonga inkosi Jesu siyambonga yena othembekile ngezikhathi zonke siyambonga umsindisi wezimpilo zethu yena ombula konke ngezwi lakhe yena ohlezi esikaleni sakhe sobukhosi othi asigcine imiyalo yakhe asigcine izwi lobufakazi asigcine izwi esolotshelwe lona ukuze sisindiswe ngoba siyakusindiswa ngokuphenduka siyakusindiswa ngokuphenduka hayi ngokuyilungiselela kuthi liyeza iPhasika manje ngoba awulazi iPhasika akulona lelo lenzayo akulona futhi lelo lifundiswa iwala abadala uphuzo olunamandla befundisa izinganekwane bafundisa inganekwane uthi uJesu encwadini kaJohane isahluko 15 verse 22 uma bengingafikile ngakhuluma kubo ngabe abanasono kepha kalokhu kabanazaba ngezono zabo ozonda mina uzonda ubaba uma bengingenzanga phakathi kwabo imisebenzi engenziwanga ngomunye ngabe abanasono kepha kalokhu babonile bangizonda mina nobaba kodwa kunjalo ukuba ugcwalise izwi elilotshiwe emthethweni wakubo ukuthi bangizonda ngeze nxa esefikile umduduzi engiyakumthumela kini ovela kuBaba umoya weqiniso ophuma kuBaba nguye oyakufakaza nami ngiyakufakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni. Incwadi kaJohane isahluko 16 verse 8 lapho sefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono. Uqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela ngesono ngokuba bengakholwa yimi, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba ningabe nisangibona, ngokwahlulela ngokuba umbusi walelizwe wahlulelwe. Umbuso walelizwe wahlulelwe ngesono ngokuba bengakholwa yimi,
kaNkulunkulu. Nifundiswa yilabo ababanjwe uSathane nenkohliso yokudakwa beshumayela izimfundiso zabo. Ngenxa yokuthi izindlebe zenu nazo zibatshelwa amanga. Izindlebe zenu zikhanukela amanga. Ngiqhubeka kwincwadi ye-Isaya isahluko 22:8. Verse 7. Nalabo baduka ngewayini ngophuzo olunamandla bayakengezela. Abaphristi nabaprofethi bayaduka ngophuzo olunamandla bayakengezela ngophuzo olunamandla. Bayaduka ekuboneni, baqhubeka ekwahluleleni. Fanele ubhizi ushumayela ukuphenduka, ngoba siyosindiswa ngokuphenduka. Ubhizi ufake iphambano ezinde nemjivaze emide. Siyambonga uMoya Ngcwele ngokusifundisa ukuthi singafani, singamlingisi. Nithanda ihlale phambili emadilini nangokuhlonishwa abantu. Awumfundisi, awubaba. Nabesifazane abasasindwa isono mayifakaza nencwadi kaTimoteyo, nibayenga ngenkohliso. Laba abafuna ukusinda bephephe enkanukweni kaSathane nasemangweni obumnyama, ningene endlini zabo. Iyafakaza incwadi kaThito. Yebo, onke amatafula agcwele ubuhlanzo nokungcola. Kungabe kusabakho ndawo? Ayikho indawo. Bayazana nokwazana, bamemene even nangesikhathi samanje. Beyinhlanganyelo bememane, benza amadili amakhulu, behola abantu kwinkohliso. Akhona umuntu oyedwa ozosindiswa aphenduke ngeqiniso. Athi Umoya Ngcwele izwi liyashunyayelwa elibukhali kunenkembe ecishe ehlangothi zombili. Fanele lifike lihlaba umuntu kaNkulunkulu aphenduke. Njengokuba noPetru ashumayela ngosuku lwePentecost kwincwadi yeZenzi isahluko 2 verse 38. Kubani oyakumfundisa ukwazi? Aqondise bani umbiko na? Yibo abalunyuliweyo obisini, basuswa emabeleni na? Ngokuba kuyisiyalezo phezu kwesiyalezo. Izwi kaNkulunkulu lisiyalezo phezu kwesiyalezo. Bafundisi bamanga ababhizi befunda amazwi ayisikhombisa bengashumayeli ukuphenduka. Ngokuba kuyisiyalezo phezu kwesiyalezo. Isiyalezo phezu kwesiyalezo. Umthetho phezu komthetho. Umthetho phezu komthetho. Lapha ingcosana nalapho ingcosana. Uthi Umoya Ngcwele kwincwadi kaIsaya isahluko 29. Sesizoya kwingqikithi. Incwadi uIsaya isahluko 29 verse 9. Zimangaliseni nimangale, ziphuputhiseni niphuphutheke. Badakiwe kepha kungengewayini, bayakengezela kodwa kungengaphuzo olunamandla. Ngokuba uJehova uthulule phezu kwenu umoya wobuthongo obunzima, uwavalile amehlo enu. Avaliwe amehlo enu.
athi umpostoli Paul kwincwadi yesibili kwabaseKorinti msahluko 11 verse 12, kepha engikwenzayo ngizakwenza futhi ukuze ngibaphuke ithuba abafuna ithuba lokuba lafunwane benjengathi kulokhu abazibonga ngakho, ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga, izisebenzi ezikhohlisayo beziguqula abapostoli bakaKristu. Babhizi bahlanganyele egameni likaJesu Kristu, kepha bafuna ukufundisa lokhu Jesu athi abantu mabakwenze. Ngiqinisile ngithi kini, ngaphandle kokubhaphathizwa ngamanzi nangomoya angeke ngene kumbuso wezulu. Lokhu kuzelwe umoya kungumoya, nalokhu kuzelwe inyama kuyinyama. Ungamangali ngokuba ngisho lokhu kuwo. Usho njalo uJesu encwadini kaJohane isahluko sesithathu. Uthi ningamangali ngokuba nimele ukubhaphathizwa, nimele ukuzalwa kabusha ngamanzi nangomoya. Wena uthi zonke insindiso awunakho ukuqonda. Khohlisile uSathane ngokulethela abapostoli nabaprofethi bamanga, abafundisi bamanga bagcwele. Uthi umuntu ngela kumangalisi ngokuba uSathane uqobo lwakhe uziguqula ingilosi yokukhanya, ngakho akuyinto enkulu uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga eziwukuphela kwazo kuya kokuba njengokwemisebenzi yabo. Izisebenzi zakhe ziyakuba njengokwemisebenzi yakhe. Akuyinto enkulu umbona bebizana bethi kuney'nkonzo zePhasika sebenikezela iy'khundla behamba ngokwey'nkanuko zabo. Ungathuki, hlala ezwini, mfune uNkulunkulu esandokutholakala. Shiya yonke le mikhosi abayenzayo, eyisinengiso phambi kukaNkulunkulu, ishiye. Incwadi kaMathewu isahluko se-23 ngizokala ngeverse 1. Khona uJesu wakhuluma ezixukwini nakubafundi bakhe wathi, ababhali nababhalisi bahlezi esihlalweni sikaMose, ngakho-ke konke abanitshela khona kwenzeni nikugcine. Aliphelele ngisho nokuphelela lelizwi ngesizulu. Lithi konke abanitshela khona kubhekeni nibhekisise, kubhekeni niqaphele. Nikugcine, uyabheka ubhekisise, nikugcine. Isho njalo incwadi King James. Kodwa ningenzi njengemisebenzi yabo, ngokuba bayakhuluma bangenzi. Bebebhizi beplana ukuthi bazoshumayela abathini kuningi. Umoya ongcwele akafaki ilizwi libona. Iy'nkulumo zabo ziyi-motivational speech. Hayi bekumnandi inkonzo yePhasika, kepha usahleba usazonda, uyathakatha nangenhliziyo. Lokhu uNkulunkulu akufunayo ukuwasahlulele ngokulunga. Akakafiki, awuphendukanga, awumamukelanga uJesu njengenkosi nomsindisi.
Haya maza isikhombisa. Nyana bheka nangu unyoko. Ndodana nangu unyoko. Bheka nangu mama. Uzumkhumbule embusweni wakho. Phenduka, siyakusindisa ngokuphenduka. Ingakho abapostoli beshumayela ivangeli lokuphenduka. Izizwe zonke kumele kushunyayele ukuphenduka egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngokuba nje abanjalo labo ohlanganyela nabo abanjalo bangabapostoli bamanga, izisebenzi esikhohlisayo beziguqula abapostoli bakaKristu. Bayakhohlisa. Ithi incwadi kaThito isahluko sokuqala verse 10 ngokuba abaningi abangalaleliyo abakhuluma ize nabakhohlisayo ikakhulukazi abokusoka bona impela laba abantu bayakholwa begqoka iphambane ezinde bayakholwa uNkulunkulu begqoka imjivaze emide bekhohlisa abantu ngokuba baningi abangalaleliyo abakhuluma ize bebhizi bekamunda iphambane athi umoya ngcwele singazenzeli imfanekiso bebhizi bendramdisa imphambane bephethe ngisho impepho uNkulunkulu uthi impepho isinengiso kuyena bona abantu beshunqisa impepho beshiziyo ngelimi engalaleliyo bebafundile itheology. Umoya ngcwele makanikilisi ikakhulukazi abokusoka abamele ukuthuliswa abachitha indlu iphele befundisa okungafanele ngenxa yenzuzo yempi. Nize ninikele niqasha amateksi nikhokhe imali enzima sizobe sivakashele ibandla elithile bazobe bekhonza nathi abazalwane abahlanganise kuphoswa imali kuzobe kuyinkonzo ngenxa yenzuzo. Sesinikelele umfundisi othile inkonzo yePhasika akunikele umfundisi othile akuphumile lokho enhlizweni yakho ngenxa yenzuzo uzuphuthuzo. Bayichitha indlu phela befundisa okungafanele ngenxa yenzuzo yenu. Omunye wakubo umprofeti wakubo washo wathi abaseKristu bangabaqambi manganjalo izilwane ezimbi iziminzi ezivilaphayo. Izilwane ezimbi iziminzi ezivilaphayo izinto ezihayo ethanda inzuzo. Athi umoya ngcwele kuncwadi kaIsaya 4:29 ngiqhubeke verse 9 zimangalise nimangalo ziphuputhiseni niphuputheke badakiwe kepha kungeke wayini bayatekezela kodwa kungengophuzo lunamandla ngokuba uJehova uthulule phezu kwenu umoya wobuthongo obunzima. iBhayibheli nalo kepha ufuna ukulivula ulifunde uzonda labantu ethiwa basindisile kepha iBhayibheli nalo nawe awufuni ukulivula ufunde. Umoya wobuthongo ugcwele la kuwena. Obunzima uvalile amehlo abo usibekele abaprofeti benu nezinhlobo zenu ababoni amehlo ababishop benu awaboni. Uyambuza lo
othi ungumpostoli ohola bonke labantu abasonto epostoli ukuthi iphi lemfundiso ayifundisayo ukuthi sinxusela abantu abangasekho thina sikhonzela bona nawe wena usonto akashebe othi ukhokha izikweletu zabantu abangasekho iphi lento ezweni kaNkulunkulu oyifundisayo uzibize ngomshumayelo kashebe iphi vula la ezweni kaNkulunkulu sibone ukuthi uNkulunkulu ushiye abantu abaphilayo ukuze bakhokhe izikweletu zabantu abangasekho ngoba umoya ngcwele uthi abasenasabelo abanasabelo kulomhlabathi wabaphilayo wena ke ukuthatha lokho okufundisayo lokho okufundisayo ukuthathaphi liphi izwi elifakazela lamanga okholisa abantu bakaNkulunkulu ngawo ngokuba uJehova uthulule phezu kwenu umoya obuthongo obunzima wavalile amehlo enu usibekele abaprofeti benu nezinhloko zenu ababoni ayiboni laba bantu holayo bandukisi ababoni ababoni amehlo abo avalekile kepha siyambonga uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi siyambonga umoya ngcwele kwincwadi kaMateyu isahluko 13 verse 9 uthi onezindlebe makezwe onezindlebe makezwe kwase kufika abafundi bakhe bathi kuye ukhulumelani kubo ngemifanekiso waphendula ke wathi kubo nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu kodwa bona kabakuphiwanga ngokuba yilo nalowo onakho uyakuphiwa kuvame kodwa lowo ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho kungalokho ngikhuluma kubo ngemifanekiso ngokuba noma bebona kababoni noma bezwa kabezwa kabaqondi kugcwaliseka kubo isiprofeto sikaIsaya sokuthi ngokuzwa niyakuzwa ningaze naqonda ingakho masithi akulona iPhasika leli alibungazwa kanje iPhasika niyezwa kepha niqondi ngoba abaholi benu ababoni abaprofeti benu ababoni ingakho noma nibona ngamehlo nizwa ngamadlebe anibona niqondi ngokuba niyakuzwa ningaze naqonda ngokubona niyakubona ningaze nabonisisa siyosindisa ngokuphenduka njengokusho kwencwadi yeZenzi isahluko sesibili verse 38 siyosindisa ngokuphenduka ezoneni zenu athi umoya ngcwele wozani sithethe indaba wozani nizolalela ingakho mayiqala ukuthi izwani mazulu bekudlebe emhlaba verse 15 ngokuba inhliziyo yalesizwe isiyabalukhuni bezwa kanzima ngezindlela uthi uyamtshela umuntu indlela athi hayi mina ibandla lasekhaya hayi mina ekhaya ngakhula hayi ekhaya uthini uNkulunkulu yebo ungitshela ngebandla lakho uthini umoya ongcwele yena okhuluma emabandleni wonke uthini uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi oshiye izwi lobufakazi
engena kunyakaziswa ngabaprofethi nabapostoli. Ngokuba inhliziyo yalesi sizwe isiyaba lukhuni, bezwa kanzima ngezindlela, amehlo abo bawacimezile, funa mhlawumbe babone ngamehlo, bezwe ngezindlela, baqonde ngenhliziyo, baphenduke, bakhulukiswe, baphenduke. Haleluya. Baphenduke. Siyasindiswa ngokuphenduka. Baphenduke. Yoba ngishilo incwadi kaIsaya sahluko 30 verse 15. Amazwi enkosi uJesu, amazwi kaJehova uNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi, ongcwele kaIsrayeli. Niyakusindiswa ngokuphenduka. Izinhliziyo zethu kumele zivunde ilizwi lokuphila, siphenduke. Siyakusindiswa ngokuphenduka. Athi uMoya Ngcwele mayiqhubeka ekhuluma ngazo izimpumputhe lezi ezigcwele zithi zingabafundisi, Bishop namagama uJesu akaza wakhiphe, Archbishop. Amagama amakhulu othi mwahlola nembhalo engcwele awekho, Archdiocese. Bethanda ikhundla ezinkulu, befundisa amanga nenkohliso. Verse 11. Umbono wakho konke lokhu wawusuba kimi njengamazwi encwadi enamathiseliweyo enikwa owazi incwadi ngokuthi ake ufunde lokhu, abesethi yena angikwazi, ngokuba inamathiseliwe incwadi bese inikwa ongazi incwadi ngokuthi ake ufunde lokhu, abesethi yena angiyazi incwadi. Uthi umbuzo umzalwane, lithini izwi likaNkulunkulu? Hayi mina esontweni lami. Uthi umbuzo umzalwane, wena ufundisa iphi lento ezwini likaNkulunkulu oyifundisayo? Hayi mina ubona kwami, hayi akukho eBhayibhelini, kepha uyifundisa kanjani? Izwi likaNkulunkulu ake ingabe isiyalezo phezu kwesiyalezo, umugqa phezu komugqa, ingcosana lapha nalaphaya. Wathukisa abantu ngey'nganekwane. Hayi akukho eBhayibhelini, kepha siyabafundisa abantu ukuba banxusele abantu abangasekho. Kuphi ezwini likaNkulunkulu lokho ukuthi thina kumele sikhokhe amaqala abantu abangasekho ngokunxusa uNkulunkulu, sibenzele amalathi namamisa? Kuphi lokho ezwini? Uyamnika nalo iBhayibheli ukuthi abalichaze, akazi ukuthi uzothini, uMoya Ngcwele akamholanga. Ingakho iBhayibheli ngathi incwadi evaliwe, abeke incwadi ngaphezu kweBhayibheli azoyifundisa ashiye iBhayibheli. Lamabandleni nezincwadi aphe phezu kweBhayibheli engafundisi iBhayibheli, nifundisa le ncwadi zenu, nishiye incwadi iphilileyo. Athi uMoya Ngcwele osusa ethi ngisho uhlambana nacashana, akukho kuyokususa kuze kufezeka konke. Athi ususa kube kodwa. Isho incwadi kaMathewu isahluko sesithathu. Ngigijime ngekuyona. Osusa nje, ogodwa. Lokhu kuyoba icala kuyena. Isahluko 7.
xwayani abaprofethi bamanga. Verse 15. Xwayani abaprofethi bamanga abeza kini bembethe okwezimvu, kepha ngaphakathi bayizipisi ezihahayo. Xwayani, baxwayeni ngoba abafundisi izwi lokuphila, abafundisi izwi lokuba uphenduke emangeni nasenkohliseni, phenduka ezonweni zakho. Phenduka ezonweni zakho. Phenduka. Sibabona ngezithelo zakho. Befundisa izinto izwi kaNkulunkulu engazifundisanga. Befundisa izwi uMoya oNgcwele angasifundisanga. Xwayani izimfundiso zamanga. Asingenele esango elincane. Asixwayeni izimfundiso zamanga ezidukisa umkhondo wethu. uJesu kasho ngeke ubafundisele izinto zabo beniqambela amanga. Uyokubaphika yena. Ethi akabazi. Xwayani izisebenzi zamanga efuna ukususa imbhalo engcwele, efuna ukususa izwi lokuphila. Xwayani bazalwane. Xwayani kwanihambe ney'nkonzeni nicule kakhulu, nishaye izandla kakhulu, kepha alikho izwi. Alikho izwi. Uye enkonzweni akukho ngisho into ekutshela ukuthi hayi thenga iBhayibheli. Awuthathi imali ukuthenga iBhayibheli, uyayingenela nje uyayiphumela. Kumnandi ukuba niyahlangana nigqoke iy'ngubo ey'fanayo. Alikho izwi. Xwaya mzalwane. Phuma lapho. Phuma lapho. Ngoba incwadi ivaliwe kuyena. Impumputhe ihole impumputhe. Ihole impumputhe. But uJesu wakwazi ukuvula amehlo ey'mpumputhe. Ofuna ukuvula, okwazi ukuvula izinhliziyo aphulukise lolu chobo olugcwele ey'nhliziyweni zethu zokuba untshaba olukhulu. Silokhu sibiza uJesu ngezindebe zomlomo, kepha izinhliziyo zethu zikude naye. Osibizele ekugcweleni. Mawukholwa ukuthi uJesu ungumsindisi, awuphapathisiwe ngani? Ngoba uJesu uthi ngiqinisile. Angibuzi ukuthi awufafazelweni ngamanzi. Ngithi awuphapathisiwe ngani? Awungenanga ngani emanzini waphenduka ngomoya nangeqiniso? Uma wena ukholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, yini pho ungafuni ukukholwa izwi lakhe? Njengokuba lishile nabapostoli nabaprofethi. Yini ungafuni ukuzalwa kabusha? Usabambelele kuyimfundiso zabadukisayo. Hayi ufada. Lithi sasingabizi umuntu emhlabeni ukuthi ubaba. Munye ubaba wethu usemazulwini. Hayi ufada. Awazi. Phenduka. Wena usuyimisela ukuphenduka. Babhadise egameni kaJesu Kristu. Moya oNgcwele uthi siyokusindiswa ngokuphenduka. Amandla enu abe ngokuthula. Ivangeli lokuthula. Shumayela ivangeli lokuthula.
Sishumayela ivangeli lokuthula. Asho uMngcwele uncwadi kaMateyu isahluko sesihlanu verse 9. Babusisiwe. Verse 10. Nibusisiwe. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga. Ngenxa yokulunga. Haleluya. Niyakusindiswa ngokuphenduka nangokuphumula, amandla enu abe ngokuthula nangokwethemba. Kepha mthandana, nangokwethemba. Likhona ithemba, ithemba lunguJesu. Likhona ithemba, ithemba linguJesu. Likhona ithemba, ithemba linguJesu. Ithemba linguJesu. Ithemba lethu linguJesu. Ithemba lethu linguJesu. Ethi incwadi yabaseRoma isahluko sesihlanu verse 5. Ithemba alijabhisi, ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu ngomoya ongcwele esimphiweyo. Ngokuba sisebuthakathaka uKristu wafela abangamesaba uNkulunkulu ngesikhathi esifaneleyo. uJesu wasifela. Siseyizoni, sisebuthakathaka, uSathane esibambile ngenkohliso. Makabongwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Makabongwe uNkulunkulu wethu osemazulwini. Siyamdumisa. Siyamdumisa. Haleluya. Siyamdumisa. Othi yena incwadi kwabaseFesu isahluko sokuqala verse 3. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya, njengalokhu asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekela kwezwe, ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu. Ifakazela yona lencwadi ebengiyifunda njengamanje, iRoma isahluko 5 kwabaseRoma. Sisazibula siboshiwe, bese lazi ukuthi uNkulunkulu umsebenzi usewenzile. Siyayibonga inkosi uJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu osenzele inkonzo yokubuyiselana nawe. Wena osibizayo, osizozana, wozani, gezani nihlanzeke. Incwadi kaIsaya isahluko sokuqala verse 16. Nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwami, phambi kwamehlo ami. Niyeke ukwenza ububi. Yekeni lemkhosi eniyenzayo emibi engaphenduki kuyona. Abanye benyonyobela abafazi babantu, kuyithuba lokuthi niqhube ukuphinga nabafazi babantu nofele intsha. Ithuba lokuba ihamba ifele. Akushunyayela ukuphenduka. Yekeni lembungazo eniyenzayo esinengiso phambi kwaNkulunkulu. Athi incwadi yokuqala kaIsaya isahluko 14. Ezokwethasa zenu zenyanga nemikhosi yenu emisiweyo kuyazonda umphefumulo wami. Isinengiso lento uNkulunkulu uyayizonda, ngoba kusindiswa namunye phakathi kwenu. Ikhona indlela yokwenza iPhasika.
iya lapho kwincwadi kaMateyu isahluko 26 verse 26 uzofunda ukuthi iPhasika lenziwa kanjani. Kuyazonda umphefumulo wami, kungumthwalo phezu kwami, ngikhathele ukuthwala. Lapho nilula izandla zenu, ngiyakufihla kini amehlo ami. Yebo, lapho nenza imikhuleko eminingi, angiyikuzwa. Izandla zenu zigcwele igazi, niyazonda nezinhliziyo zenu, niyazondana kwakhona la emabandleni, nithi nikhonza uNkulunkulu. Kepha nifuna ukumkhonza ngomoya nangeqiniso, anifuni ukuhamba nangezwi leqiniso. Nibhizi niphethe incwadi, aniphethe amabhayibheli, kepha nithi nihlanganyele egameni likaNkulunkulu. Nifunda incwadi, amamisa lawo emafundayo, iBhayibheli nililahlile. Uthi uma ngcwele lapho nilula izandla zenu, kule phambi kwalethiko nale zinto ezibunjiwe eniguqa kuzona, nilokho nibale imigqakazo lenibalayo, nithi amakusala. Ningakhuleki uNkulunkulu odala izulu nomhlaba, ningaphenduki ethi ngale brekasiyana, anikhuleki uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Abaniholayo banidukisa. Gezani, nihlanzeke. Fundani ukwenza okuhle, nifunde ukwahluleka, niqondise abacindezeli, nahlulele izintandane, nimele abafelokazi. Hayi, pastor, hayi, umpriest. Abahluleli ngokulunga, abanifundisa indlela yokulunga neyeqiniso, banibambe ngamanga. Wathi uJehova uthi wozani sithethe indaba. Usho uJehova, noma izono zenu zibomvu kakhulu, ziyakuba mhlophe njengekho, noma zibomvu njengobubende, ziyakuba njengoboya bezimvu. Uma nivuma, nilalela, niyakudla okuhle kwezwe. Uma nivuma lokhu uNkulunkulu akushoyo ukuba siyokusindiswa ngokuphenduka, siyakudla okuhle kwezwe. Uma nala nikhubuka, niyakudliwa inkemba, ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Wena oyibuzayo njengamanje, izwi olizwayo ukuba ngempela la uhlezi khona, abanendaba namabhayibheli, banendaba nale ncwadi zabo engayindawo, engafakazelwa imibhalo engcwele. Uyayibuza ukuthi wenze njani? Incwadi zethu isahluko sesibili verse 87, sebekuza bahlabeke enhlizweni, bathi kuPetru nabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenza njani na? uPetru wayesethi, phendukani, nami ngisho kuwena njengamanje. Lithi izwi siyakusindisa ngokuphenduka. Phenduka, phendukani, yilo nalo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zethu, kukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Engcwele. Hayi ukuthatha umntwana umyisa lapha phambili afafaze ngamanzi, ubhabhathisiwe. Ukubhabhathisa ukuculisa umzimba wonke, uyazalwa umuntu mayizalwa uphuma ephelele esiswini. Ukubhabhathisa kufana nokuzalwa, ngoba ukuzalwa kabusha uzalwa ngamanzi nangomoya. Kumele umuntu aqilise wonke emanzini. Izwi selimkhombisile umnqunu bakhe. Uyayibuza ukuthi wenze njani? Phendukani, yilona lo bhaphathisi egameni likaJesu Kristu,
kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Isizukulwane esiphambeneyo lesi. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathisa. Abalizwayo umuntu omdala uzwayo. Ingane engazi esancela ubisi akukho ekuzwayo lapho. Kumele ube nokuqonda ulizwi izifike esihlabe enhlizweni. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathisa kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isintu nasemkhulekweni. Baqinisela njalo ayezinganekwaneni baqiniselwa njalo. Qinisa nawe wena usithathile isinqumo umoya ongcwele seyithintile inhliziyo yakho ufuna ukubhabhadiswa ungithinte kulemniningwane eyibonayo escreenini. Wena olalele ungithinte kulemniningwane engiyishile isaqala inkonzo ngasenda noma WhatsApp noma imessage ufone noma ngasenda i-email address egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Ake sibale umkhuleko. Baba wethu osemazulwini yiso inkosi yethu Jesu Kristu. Siyakubonga Nkosi uJesu wena ofakazayo ukuba siyokusindiswa ngokuphenduka. Siyokusindiswa uNkulunkulu ngokuvuma ukuba sizalwe ngamanzi nangomoya ukuze wena moya ongcwele usifole eqinisweni usifole ezweni lakho njengokuba babashiya abapostoli ngofakazi okungeke baguqule umuntu ngokuqonda kwabo. Mayenziwe intando yakho uNkulunkulu wethu. Siyakubonga wena ozile ukukhanya ezweni uNkulunkulu. Phendula izinhliziyo zethu nemiphefumulo yethu sibe ngusawoti wezwe sibe isibani esingeke umuntu ashisa. Sithule ubufakazi uNkulunkulu ngakho konke ukuzinikela kwethu. Sinikela imizimba yethu ibe ngumhlakeni ophilileyo noyiphunga elimnandi phambi kwesihlalo sakho sobukhosi. Wena wedwa Nkosi uJesu inkosi nomsindisi. Thatha udumo nobukhosi ezimpilweni zethu manje naphakade. Amen. Amen.